Abesilisa abaningi lapho sebekhulile ngokweminyaka beqala inkinga zasekamereni bajwayele ukucabanga ukuthi inkinga kusuke ku-testosterone. Azivumelane lapho unenkinga zasekamereni akusho ukuthi kuhlale ku-testosterone. Ngaba yinkinga eziningi ezihlukene. Siyazi ukuthi ngaba izifo ezithile njengoshukela, i-high blood pressure, ucholesterol, i-depression nezinye izifo eziningi. Kanti futhi kungaba amaphilisi athile owadla ngenxa yalezo zifo nezinye futhi izifo. Kanti futhi ngaba ucindezeleka, stress, izinto ezinjalo singenza nazo inkinga zasekamereni. Akusho ukuthi sonke isikhathi masumdala mawunenkinga zasekamereni kuhlale sonke isikhathi ku-testosterone. Namhlanje later ngizo-upload ivideo la sikhuluma khona singigxile ngo-testosterone ukuthi wenzani, siwubona kanjani futhi lapho uphansi. Ngabe uyadinga yini futhi ukuthola uDr. Thabile weThe Blue Clinic, ilinki yamadoda eseThekwini.